Kwezemidlalo i-Kaizer Chiefs isikuqinisekisile ukuthi kuhlukane inhloko nesixhanti phakathi kwayo nomqeqeshi uMolefi Ntseki Kulandela Ukuphikwa kweqembu Imiphumela. Ukungenzi kahle kwamakhosi ikholele ekutheni uNtseki yaphume esephahlwe abezokuphepha enkundleni cishe ihlandla lesibili njengoba kwaqala ukwenzeka iqembu lihlulwa i-TS Galaxy eMpumalanga ngoNcwaba. Kwaphinde kwenzeka nangempelasonto ngesikhathi i-Kaizer Chiefs igqugquswa amaZulu ngegoli eqandeni ku-Carling Knockout Cup. uNtseki akatholanga nethuba lokukhuluma nabezindaba emva komdlalo njengoba abalandeli bebewotha ubomvu. I-Kaizer Chiefs imemezele ukuthi ozobamba njengomqeqeshi weqembu Calvin Johnson nosanda kumenyezelwa njengomqeqeshi wabadlali abasakhula. Amakhosi aphinde amemezela nokuthi u-Arthur Zwane yena uzobuyela ecijeni iqembu labadlali abasakhula bamakhosi ukuthi uDylan Shepherd abe yiphini likaJohnson eqenjini elikhulu. Uqhasha we-Kaizer Chiefs ubaba Kevin Johnson ukuthi azoba ku-head of development bekuvele sekuney'nkomba zokuthi bafuna khona ukuthi-ke bebe nomuntu oseduze onamava futhi-ke owazekayo izwe lonke. Siyamkhumbula ubaba Johnson-ke ucoach-ke ukuthi wahamba waze wayofika nabo Al-Ali esebenza naye ubaba laphana-ke uPitso Msimane umqeqeshi. Uzoshokana ukuthi u-Arthur Zwane-ke usehamba uphindela emuva ku-development yakhe-ke lapho vele bamsusa khona-ke kwi-Kaizer Chiefs bamnika i-first team. From me njengoba ngibona kuyi-merry-go-round nje engeke iziphelele phike ngoba phela-ke kufanele kufike isikhathi lapho khona abadlali eqenjini befica nabo ukuthi-ke they take and carry the blame for everything.